Omabizwafane. La magama-ke amagama abizwa ngokufana kodwa izincazelo zawo azifani. Ngamanye amazwi igama elilodwa elinezincazelo ezimbili ezahlukene. Ake sibheke-ke izibonelo zomabizwafane. 1, sinegama elithi ukusinda. Incazelo yokuqala leligama lingasho ukuphepha. Incazelo yesibili ingasho isisindo. 2, sinegama elithi ukunuka. Leli gama-ke incazelo yokuqala esingayibheka singasho sithi lisho ukusola mangabe usola umuntu mhlambe ngokuthile akwenzile. Incazelo yesibili yaleli gama lingasho iphunga. 3, ake sibheke isibonelo sesithathu. Igama elithi ithanga. Leli gama-ke lingasho isitho somzimba. Incazelo yesibili ingasho futhi isitshalo lesi esidliwayo esibizwa ngethanga. Asedlule sibheke omqondofana. Lawa amagama amabili noma ngaphezulu angafani kodwa anencazelo eyodwa efana ncamashi. Ake sibheke-ke isibonelo. 1, sinegama elithi isitulo. Igama elimqondofana naleli igama elithi isihlahla. 2, sinegama elithi isihlahla. Igama elimqondofana naleli igama elithi umuthi. 3, singabheka igama elithi isangoma. Leli gama-ke elimqondofana naleli igama elithi isanosi. Asibonge ukuthi bengxenye umbukiso wethu namhlanje. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike le video yethu namhlanje.